Hey we guys, story time. Woza nendlebe? Mina ngizoza nendaba. Okay, Monday, Sunday. So on Sunday bengihleli nomuntu wami. Endlini. Okay. Sichillile nje. So ubeziphuzeli. I think mhlawumbe wayephuza ama-drinks imbalwa kodwa wayengadakiwe, wayetipsy kahle. So angitshele ukuthi ufuna ukuphuza ithaveni. Mina vele ngile ntombazane nje ingabangelana isicefe. Mawufuna ukuphuza uhambe, uyahamba. Ufuthi mawubuya ungqongqoza, ngiyakuvulela, ngizingenele empedeni, ngiyazirobalela. Okay, ahambe umuntu wami ayithaveni kubangani bakhe. Mefike ethaveni afike angazi kwafike kwenzakalani kodwa kuphelanga ngisho 10 minutes ethe ufuna ukuya ethaveni wabuya. Mebuya ubuye usephethe ilontuzana istone. So ngaleso sikhathi bengizigulela ngiziphethele umkhuhlane. So athi ungiphathele istone angisibilise ngifaka ama-holes then ngingene ingubeni ngilale. Ngimbuze ngithi mina hayibo, awubaficanga yini abangani bakhe ethaveni ngoba phela wena uthe ufuna ukuya ethaveni? Athi ayingeke. Ngithe mingi ethaveni, ngithe mingena laphaya kwafike kwakhona into ethi xhifi ijika. Umuntu wami umuntu okholelwayo-ke kuma-instincts akhe. So atshela abangani bakhe athi ayingeke, something is off la. Ngathi khona into embi ezokwenzeka. So I rather go home. Ngiyolontuzana ngohlala nomuntu wami. So angeke ngikwazi ukulontuzana ukuhlala nani la, igazi lami liyangishiya. So mina ngizwa sengitshela uyena mefika endlini. So mefika endlini ngithi mina hawu igazi lakho likushiya ndlelani? Athi ayi vele ngashiyelwe igazi at the same time ngeze ngigijinyelwe isisu. Ngithi mina ayisho ukuthi phela inyonko yabo siyihlekele yabo. So ebusuku silele, angazi noma bambona yini ethaveni labantu. Bazitshela ukuthi udakiwe, akazazi nokuthi ubani, ngeke azezwe masebengena. Mind you, umuntu wami ephuzile ngeke uzumbone udakiwe ngoba kunalokho uvele abe umuntu okhulumayo nje, uyazikhulumela axoxe non stop vele la ubona khona ukuthi hayi ipercent ke seliphezulu la. Ayi kukhala okay, silele ngaleso sikhathi o-12 kusanda kukhala i-transformer yathi zumva lokucima ugesi. Mhlawumbe after 30 minutes noma after 20 minutes khala okay angizitshela ukuthi igebengu ngoba phela uma ngene igebengu kuthi gudlu yabo yonke into yenzeka ngendluzulu because okay besuke bengenawo, besuke beforce ithi bazama unqamula ingidi noma bazama ukwenzani kodwa nje suke bezama ungena ngeforce. Bese emva kwalokho ngiyazwa isicapha siyaphusheka. Ayi ngivusa umuntu seceleni kwami ngithi baby vuka, cause to my thinking ngaqale ngazitshela ukuthi umuntu wami uyaphuma uye eminyango ngisagcwele ubuthongo. Kodwa uma sengilontuza, uma sengirealize ayibona ngulele la, ngimvusi ngithi hayibo khona umuntu ovula isicapha. Athi ngiyezwa thula kwami bese bengenile abantu. Bangenile abantu bazingovolo, bahlomile abantu bayasikhomba. Khona umfishane ophethe ischool bag. Athathe laptop echarging phezu kwasofa. Athathe laptop echarging. Ngisathi ngithi hayibo, ngisathi ngiyabemeza wabe donse loop. Ngisathi ngithi weza kuthini. Wasikhumba ngesikhali. Wathi ngifuna ifoni.
ngathi ngithi ngiyahayiza, wavela wathi baby thula, ungakhali, keep ifoni. Yazi angizange ngicabange ukuthi ngithi sizani, ngithini ngavele ngadonsa ifoni phansi komcamelo. And nakhona lapho uNkulunkulu, mina ifoni angilali phezu kwayo, angilali ngaphansi kwayo. So sasingababoni kahle bengasesicabheni, kodwa bathe be-approach beza ngasembhedeni. And nakhona uzubona ukuthi uNkulunkulu mkhulu. It was a full moon. Akubi mnyama kakhulu endlini. Kahle akubi mnyama mekuyi full moon. It was a full moon on that day. Mangaphosisi, if it was not a full moon, kwakuyi almost a full moon cause kwakhanya. Bazama ukusixhopha ngama-light, kodwa mehlami I tried by all means ukuthi ngibalekise kwi-light kuze methatha lento ayithathayo, because umethatha uhamba ne-light kuze ngizobona ukuthi ubani lo. Ngimmukezela ifoni yami, asikaze umuntu wami ngesikhali athi naye akakhipha ifoni. Mind you bayazi ukuthi akanayo ifoni. Athi akanayo ifoni, bathi unamanga. Ngiyabona phela ukuthi he's aiming for the head la. Ufuna umshaya ekhanda. Ayi ngeze ngigcume ngihlale phezu kwakhe ngithi hayi bakanayo ifoni. Akanayo ifoni unophompompo. Thiba kalethu uphompompo. Hayi avele ubone umuntu wami unenkanike, unenkani. Avela athi wozoyithatha. Shothi lo wabona ukuthi hayi lo khona into ayithembile njengoba thi wozoyithatha wena. Avele athi abuze next door wami ukuthi ukhona yini. Abuze next door wami ukuthi ukhona yini. Ka next door wami abakhiyi, kumina bayakhiya, mina ngiyakhiya yimini. Ubuza kanjani ukuthi uphi ekubeni usuyile khona wayobheka. Okay, sishiye leyo, simtshela ukuthi asimazi, akambheke ka next door. Bavele baphume ngesango, baphume ngesicapha. Bebephuma ngesicapha akuphelanga ngisho u2 minutes sigcume nathi siphumele eminyango. Siyomemeza bani? Siyomemeza abangani bomuntu wami ukuthi abasiboleke ifoni. Besiphuma singaqali ngokumemeza sibheke ukuthi ngeke yini sizibone izithunzi ukuthi labantu baphume ngakephi. La bafinishile just like that. Bavenisha babhelela emehlweni abantu. Sangabazi nanokuthi bapheleliphi. Owaye ngaphambili sikhoma ngesikhali wayemkhulu ngomzimba. Owathatha ama-laptop, amafoni, ama-laptop ne-loop wayemfisha nephakathi. Owayemphambi komnyango wayeyisilenda emude. Sahamba safonela umngane wamemeza umngane wakhe ubaby, wamnikeza ifoni. Wamtshela ukuthi ifoni icimile njengoba ugesi ungekho ubila lingachajile. And nabo babuyele eThaveni. Ayi bathi hawu ningenele kanjani because asizwanga ngisho umsindo, asizwanga ngisho ukukhulunywa kanje. Kwenzekeni. Ayi sabatshela ukuthi hayi sizoya ekhaya lami. Sizoya ekhaya lami sovusa usisi wami ukuthi asifunisele amaphoyisa. Siyanyuka, siyashabula, ayikho into esingayisho, siyaqalekisa. Hayibo guys, ngithe woza nendlebe ngize nendaba, ngiyeza no part 2. Ngithe woza nendlebe ngize nendaba. Okay, so siyanyuka ke success wami, siyashwabula ikhathi 12:30 kuya ku 1.
So sihamba siyashwabula, siyathetha, siyasho ukuthi they are so stupid. Bantshontsha ngisho i-rain. Uzoyiqhekeza kanjani i-rain? Iloop uzoyiqhekeza kanjani? Mhlawumbe yaqhekezeka imini ungazi. Mhlawumbe yaqhekezeka imini ungazi. iPhone yami nabo bayintshontshile. Ngizoyi-check-a mawusekuseni. Mesifika ke kusisi wami isimvusi aqala athethe uthi ngamngqongqozela ngo-12 kwenze njani. Ngisho ke ngiyamemeza ngingenelwe igebengu, vula. Ayavule naye atatazela vule. Ngimtshelela unkodaba ngithi akasiboleke ifoni. Sifuna ukufonela amaphoyisa. Yimi loyo ngifonela u911 emergency number. Ngibuza ukuthi kwenze njani, ngichaze. Bangibuza ukuthi ngihlalaphi, ngisho ngithi ngihlala eMarani Hill. So bese bathi hayi okay angibambe kancane bangitransfere e-police station yaseMarani Ridge. Ngitransfere e-police station yaseMarani Ridge. Bathi bayeza. Oseke wabanja inkunzi noma oseke wangenelwa igebengu. Uyazi ukuthi base beqonda ukuthini ukuthi bayeza. Baze isibindi abanaso baze bakubuze i-address, bakubuza sakuthetha, bafuna i-address eqondile yala okhona obanjwe khona kuze bezoza. Hayi silinde manje umuntu amakakholwa uma ngithi abezi abakholwa cause yena bengahlali la eMpola. So akakholwa ngiyamtshela ngithi mina it's been decades abantu bengenelwa amaphoyisa bethi bazoza baqede bangezi bese bablame wena bethi awuyanga ngani epolice station. Ubanje inkonzi une-trauma uzoqasha i-Uber ebusuku uyovula icala epolice station. It doesn't make sense. Kodwa asiyeke leyo ngaze ngene enkingeni. Sihlale. Hayi mesathi umuntu wami engeke endlini sigcine sidonse isicapha sangakhiya. Asambe siyokhiya yabo cause bazobuyela i-charger ye-laptop, babuyela i-charger yefoni, babuyela i-charger ye-loop. So asambe siyokhiya. Sithe mesifika endlini shothi sebebuye kanti kabili. Angazi babezofunani-ke kwesibili cause yonke into yayisi upside down, adingeko upside down. Yonke into bese upside down. Manje asiboni cause kumnyama. Bese umuntu wami aphathaza ubhombo. Ngithi mina ingeke into yangenza ukuthi nginaka ukuthi sebebuye kwesibili. Leli drawer leli ade linale phone le abayishiyile ubhompompo. Melingavuliwe asilivuli cause akuhlali lutho vele. Silivulelani lalingavuliwe. Bese ngiyambuza ngithi mina hayibo leli drawer belivuliwe. Athe belivuliwe yindaba. Ngithi mina selivuliwe. So bahluleka ukubona ubhompompo wakhe ngesizathu sokuthi usalothe iphiwe yonke indawo ngemumva and showcase bathi bebheka bazitshela ukuthi isalotape noma yinto nje thizeni bangazitshela ukuthi uwona. Shothi nalapho uNkulunkulu wayesengenelela ukuthi abavala amehlo bangaboni ukuthi ubhompompo lo. Azama ukukhanyisa mesithi siyabheka hayibo endlini ku-upside down. Shothi labantu babuya kwesibili and umqondo siyabuya ngithi no isicapha besivuliwe la and mina isicapha ngisivalile ngiyakhumbula isicapha ngisivalile kodwa manje sesivuliwe and usivulile bese wabe sekhiya wakhipha lento yakhiya kuze uma sesisivala singabe sisavaleke. Ngimbuza ngithi mina okay hayi sobheka ukhe sobheka manje kumnyama sobheka ukhe athi ayisuka
Hayi phela labantu bazosihlanyisa ukhivu sesicabheni. Bese siyawubheka ukhe esicabheni, usicabheni awukho, sobheke kusofa usiphakamisa usofa awukho ukhe. Sikhanyise ngobhompompo njalo. Awukho ukhe. Ngithoyi sebebuye kwesibili. Babuye kwesibili. Angazi ukuthi babezama ukwenzani, ukudukisa umkhondo, ukutshengisa ukuthi benza ngathi bebengenayo access yala, noma angazi ukuthi base bebuya kwesibili bebuyelane babezothathana. Mhlawumbe angikakaboni, mhlawumbe ngisazobona ukuthi yini engekho, angazi. Hayi ngivuka ekuseni. Ngivuka ekuseni ngiyakusisi wami, ngifuna ukuyofonela usisi wami usemakhaya ngiyombikela ukuthi hayibo nakho sengivelelwe inkinga kanje. Ngihlangane noGuy, my neighbor omkhulu njengesigebengu lesade singenile. Avela imoshe ngokubingelela. Kanti ngimi nomakhelwane usangibuza ngalolu daba lami. Ngimi nomakhelwane. Besathi yini ngqo wavele wathula. Bese ngithi uyena. Aqalaza athi uyena uba? Ngithi lo ongena endlini. Athi yini indaba usho njalo? Ngithi body structure, i-voice, yonke into iyamesha. Imesha lo muntu ongena endlini. And uma sengicabanga unobhodi omfishane ophakathi ngokomzimba, akakhuluphela ngasona isilendo phakathi. Lezi zinja zalezi ngane ngabe zingena endlini yami yini? Ngabe izona yini? Ay livele lithi igazi, yabo igazi guys anolalela. Unembeza anolalela mawukhuluma cause unembeza negazi alisoze lakulahlekisa. Yabo igazi melithi yini lento le iyona ulalela. Yabo igazi melikutshela lithi kukanje ovuma uthi yebo. Hayi ngiphuthume endlini. Ngithi baby ilezi zinja ibona abasingenelile. Siphume mesiphuma kanti basegcekeni kubo. Bavele basibuke qondana amehlo. Mekuqondana amehlo wathi umuntu wami hayi ibona. Yazi ibona. No wonder kade sizibuza ukuthi labantu baphelelepi ngoba kuphelanga ngisho 2 minutes siphumile sithi siyabajaha. Siyabajaha sibabheka ukuthi bashone ngakephi, asibabona ukuthi bashone ngakephi. Ibona. Shuthi babalekile bangena la. Ibona. Kodwa ke asithule singababuzi, singabakhulumisi, singenzi lutho. Into zakho zizobuya ntambama. Ngithi mina zizobuya. Athi uthi ngicharge ifoni. Ugesi ubusubuyile ke ekseni, wabuye ekseni mhlawumbe ngabo 8. Ubusubuyile ugesi. Wasethi ngicharge ifoni ngenza ama calls ambalwa. Athi avela athi mina ngumfana seLimpopo. Kuzonuka umsuni. Excuse me. Sorry. Athi kusazonuka. Ngithi usho nje athi hayi kusazonuka. Athi into zakho uzosithola ntambama nokukusana. Ntambama lo wanamhlanje into zakho uzozithola. Ngifuna ukubatshengisa ukuthi mina ngiyena umZulu. Angithi bona bangena ngeforce. Bacabanga ukuthi singane sophuthuma emaphoyiseni. Athi nami ngizobatshengisa ukuthi mina ngasekhaya kwenziwa njani. Asiye emaphoyiseni, hlala phansi ungabisaya lapho. Hlala phansi urelax. Ngiyeza no part 3. Ngithe woza nendlebe. Mina ngize nendaba. Hayi nami ke sengithola ugqozuko ngithi yabona ke manje. Kuzodlala ifilimu.
kuzodlala ifilimu. Bafika abangani babo. Shothi bazo-check i-coast. Lapho vele umuntu wami sengidonse ngodlebe ukuthi angikhulumi muntu, ngithula la. Angisho lutho. Ngizovela ngithi nje. Bathovela uthi nje. Hayi bafike. Bakhulume bathi bayezwa. Thiwa ngingenelile sebezwe ngoba. Ngasi. Bayezwa kuthiwa ngingeneliwe. Wara. Hey bayaxolisa bazobabamba labantu bazothola umkhondo bangisize. Sengaze bangenele mina kumuntu okhululeke kanje. Guys! Bathatha inhliziyo yamenhle. Bayishova le. Bayishove toyi. Yabo mekuthiwa akekho umuntu owazalwe nenhliziyo embi. Abazalwa benenhliziyo ezimba ngazi. Kodwa akekho umuntu owazalwe nenhliziyo embi. Umuntu ukhandwa abanye abantu inhliziyo ezimbi. And futhi engihlezi ngigarantiyela ukuthi awusoze uhlala la eMpola uzobanjwa izigebengu zaseMaritzburg. Ubanjwa ibona labantu ophila nabo, ohleka nabo, abaziyo ukuthi namhlanje ukuthengeni yini engenile. Uthenga ifurniture enjani? Uthenga ilaptop enjani? Wathenga ifoni ibona abangenelayo. Umuntu waseMaritzburg engadlula yonke imizi azoqondo wami. Ngaliphi? Laphi laptop yami ayikaqedi ngisho inyanga. Ayikaqedi ngisho inyanga ithengiwe. Hayi. Ngihambe usisi wami lade ngimfonela bengayibambeli ifoni. So, ngithi okay, kwase kuyisikhathi zo-10 kuya ko-11. Ngithi hayi uthi ngihambe futhi ngiyomphinda ngimfonele ukuthi hayi bungaze ngagileka eThekwini. Ukuthi ngisuke eMaritzburg. Ngeze eThekwini ngithi ngizophanda. Kanti ngizophantela abanye abantu abangafuni ukusebenza, abangafuni ukuvuka, bayofuna umsebenzi. Abantu abayeka isikole sabahlula, bona bafunga bathi into ezobaphomelelisa inyembe zethu. Yonke yangisose eMaritzburg mina leyo shuthi. Awusishama ngayibambi ifoni. Ngimufonele mhlambe ngamshela 15 missed calls. Lutho siswami ukutholakala. Thembe ngiphindele endlini. Ngiyotshela umuntu wami ukuthi nosiswama ngimtholi sengicabanga ukuthi ngivele ngiye epolice station. Ngimfica lapho khuluma nefoni, khuluma nobhuti wakhe. Ubhuti wakhe umtshela ukuthi usecelile ukuphuma emsebenzini ngoba lento abhekene naye udelela okukhulu kabi abangakazi bahlangane nakho. Baze bamdelela, baze bamehlisa isithunzi phambi kwami. Wathi kodwa namhlanje lamaqhamu wathi khona into ezokwenzeka. Wathi angifuni ngisho ukubathakatha inewe yokuthi mhlambe baluza umqondo, balahlekelwe ingqondo. Wathi ngifuna nje ukwenza ukuthi bangalitholi icustomer. Wathi ngifuna ukuthi bebehamba beyodayisa bazilahlele ezandleni zabomthetho, babukwe yizwe lonke. Babuye beze ngizobabona kanje. Lapho kakhulu ubhuti wakhe ngiyasho ukuthi labazi banesikhathi sokudlala and ngiyabezwa bayavumelana bathi ya bafo ngifuna ubatshengise mina ukuthi mina angisumzulu mina umfana waseLimpopo mina umfana okay sishike leyo part sa drop iphone kwadlula i-hour. Seshilo njalo ubhuti uthi sephumile emsebenzini. Angazi noma ubhuti noma yini. Kodwa ngithi uJehova uyasebenza imfihlakalweni yakhe. Kuqhamuka usisi wakamakhelwane. Usisi walomfana lo engimsolayo. Athi ngqo
ungenelwe yizigebengu wathathelwa ilaptop. Ngithi mina sivula amehlo. Hawu sebezwe ingane ngoba phela sitshela ngamuntu. Hawu abantu esibatshelile ngeke bebatshele because bayingane abantu abadala labade sibamemeza ebusuku abasibuleka amafoni. Ngithi mina ngilahlekelwe ifoni, ilaptop neloop. Athi hawo but bamba ithathile. Ngithi unamanga. Athi ngiyakutshela. Kuyimanje base Pinetown ngifonelwa uAnonymous. Uthi ucela unqobile. Ngithi mina ngiyizwa kahle le ndaba sisi ngiphuthome nendaba. Usengiphuthuma usisi ungishayela amaqephu ama-highlights. Uthi ngingenelwa yikholi manje. Ubhuti ukhuluma aggressively like uyathetha. Uthi sawubona sisi. Uyazi ukuthi akathethisi mina. Kodwa uyazi ukuthi udiniwe. Sawubona sisi besacela ukubuza ngikhuluma noba. Inamba unknown. Asho ukuthi ngikhuluma noba. Athi ngicela amagama amkhonke. Awasha amagama akhe wonke. Athi pho ba unqobile. Athi sisi unqobile. Hayibo. Unqobile. Athi ngeke uyedwa unqobile engimaziyo iluwa kamakhelwane. Athi sisi sacela ungiphuthumisele ifoni kunqobile ngoba la nginobhuti wakho. Uphethe ilaptop, uphethe iloop. And lezi zinto mesizivula zibhalwe unqobile. Siyambuza ukuthi uba unqobile, usitshela ukuthi unqobile useswakhe ufunde res. Bambuza ukuthi pause dayiselani into zakhe. Athini athi ngiyamqaqa besixabene ingoba ehena ukhulumela ukudla uthi mina ngingaphakelwa wara kuba mina ngiyadelela kanje ngoJehova emkhulu. Wathi ubhuti ake simfonele kusisi wakhe wena hlala la. Sifonela usisi wakho siyaconfirm ngoba nina nifike la niqamba manga nithi lezi zinto nizithathe endlini emakini kanti nihambile nayo ngenela umphakathi. Wakhuluma lo bhuti ngathi ubekhona. Ungena ikholi. Athi sawubona sisi. Ngithi sawubona bhuti njani? Athi ngiyaphila. Besacela ukubuza ngikhuluma noba. Ngisho ngithi ukhuluma noNqobile Mchunu. Athi Nqobile, uke wangenelwa yini abantu noma uke walahlekelwa yini ama devices lapha endlini yakho? Ngithi mina yebo ngilahlekelile namhlanje intatha abo 12. Hawu, kwenzakaleni? Ngithi mina ngingenelwe yigebengu, zathatha ilaptop, zathatha iloop, zathatha ifoni. Hawu, i-laptop yakho awuyisho igama layo. Ngisho ngithi mina excuse me, ngithi i-laptop grey, i-laptop HP, eLightbook Envy. Athi hawu yeni bu. Ngithi mina athi laptop ethwenko kanje mfethu. Ngithi mina athi awusho ifoni yakho ukuthi njani? Ngithi mina iXR emhlophe. Athi ayike sisi uyathandaza. Ngisacela sisi usishiye yonke into yenzayo. Uphuthume ePinetown ngaseSpa. Mawuphuthume ePinetown ngaseSpa ngiyazi ukuthi oSpa baningi uze kuSpa omkhulu. Uze ngakuleli side elingasemabhasini mawudlula uBoxer bani. Angisazi uBoxer bani kodwa uBoxer lomncane ongasemabhasini. Uwehle njalo uthi ngathi uyakashwama emaPakistaneni ufike ubuze ama security aka LV. Bazobe sebekukhombisa ematafuleni uzongithola lapho. Nangu nomfana ukhona. Hey guys. Hayibo. Ngithe woza nendlebe ngizi nendaba. Iyaqala. Yimi loyo ngiphuthuma. Ngisatatazeli. Ngithatha amanzi ngisabe ngisha amanzi ashisayo. Ngifuna ukugeza manje ngihambe ngipru. Ngigeza namanzi abandayo. Ngizoyithatha aphi imali yokugibela?
ngisuke la eMarani Hill ngilibhekise ePine Town ngizoyithathaphi hayi ngithi hayi ngiyazilahla kumashonisa ila ngiyakhona iya kamashonisa hayi ngifike kamashonisa hayi bomashonisa ngeke nginikeze u50 ngihambe ngiye ePine Town yini kwenze njani ngiboneke ngizokuxoxela mengibuya nangu Jehova ephendula ngakapheli kisho 10 hours nangu Jehova engiphendulela kungakapheli ngisho usuku ngakapheli ngisho isonto ngitheme nginyuka ngangihamba nengelosi we guys ngangihamba nengelosi ngathola ulift amateksi awaqhamuki ngathola ulift wathi ubhuti indaba siswabuke kustressekile kangaka kwenze njani ngathi nakho ngibizwa kusanda kungenelwa nakho ngibizwa kuthiwa ngiphuthume ePine Town khona umkhondo wathi wena unenhlanhla uhamba nengelosi nezinyanya zakini nami ngephayindani ngathi unamanga bhuti ngithatha ungibeke ngabe ngisalinda ngisho eteksini ngithatha ungibeke wayehamba njengebhanoyi ibhuti ethi ngifuna ubafice bonke bengakabaleki ngathi abana chance babanjwa ama-security ngathi abana chance ngabe uJehova ungishiyile meke babaleka ney'nto zami kulowo muntu ngabe ungilahlile mina kabha wathi khululeka sisithula wathi namhlanje elakini ligidela ngakwena wathi namhlanje uJehova unawe hayi wangibeka eSpa ubhuti wabantu engamazi ngabonga ngathi ngithi ngimnika imali wathi cha ngabe nginesono mangase ngithatha imali yakho wangibeka ubhuti wabantu yimi loyo ngitatazela angisashesha ngisagijima inhliziyo ishaya ngovalo ngiyasho ngithi kodwa Jehova yini lo ngibukisa yona filimu yini leyo ngibukisa yona namhlanje amandla akho bese nginawo ukwangabaza kodwa namhlanje ngithi Jehova wena umkhulu ngithi wena Jehova uyababazeka ngithi wena Jehova umnini mandla onke umphathi wawona wonke amakhosi akho ngithi wena Jehova namhlanje ngithi wena Jehova uyaphila empilweni yami uyaphila kimi ngithi hamba nami Jehova ungihole ungibambe ngesandla sakho sobunene ungiholele kule ndlela engiyakuyona ngihamba ngiloye ngishaya umthandazo omncane endleleni ngiyathandaza ngiyakhala ngiyasho ukuthi yini le ngihlakalelayo ngifike eSpa ama-security naseSpa ngibuze ngithi bhuti siyacela ngicela ungisize ngicela ungitshengise ama-security aka-LV avela aphenduka ubhuti athi yabo lapha ngasemashwameni athi wona wonke lawagcwele laphaya ngithi ngiyabonga mengithi ngiyabheka ngibona i-security ngivele ngidume ikhanda ngithi kambe naleli security tsango ucela i-security bani angisazi sinqondo silahlekile nakho sengidideka sengiyazibuza manje ukuthi le bhuti kambe uthe u-LV noma u-LB noma imini obhidekayo manje sengiyadideka kodwa ngoba i-security laseSpa lithe bangala isho ukuthi ngisho kahle ayi ngiye ematafuleni sanibonani besacela ukubuza angakuphi ama-security ka-LV athi la bhuti indaba ufuna umsebenzini ngithi mina cha angifunelile bethi nangu umfana edayisa i-laptop yami athi ha wena usufikile ayiwashesha sisi hayi usheshile was naba lapha eparking bamphethe umsolwa banaye nento zakho hayi sisi ngiyakubongela hayi mina ngiyakubongela baze baneqiniso abafowethu baze beneqiniso bengazi ukuthi kusakhona abantu abaneqiniso kanje emhlabeni kona la ePine Town ubugebengu bungaka wathi baze baneqiniso abafowethu ngize ngabaxhawula ngathi yey naze naneqiniso athi bhuti phuthuma ngiphuthuma hey useke wasibona isipoki nabenga angazi mina ngisibona isipoki kodwa ngike ngezwe kuthiwa mawubona isipoki
kuze ubone ukuthi isipoki. Iy'nwele ziyashwaqa, uzwe igazi lishisa, uzwe uboya busukuma ngathi uyagodola. Uthi lapho kushisa bhe. Ngathi mengiqhamuka lesilima de singibingelele ekusena ngathi siyanconcoza, ngize ngishawa igazi, ngize ngitshalwa unembeza. Uthi unembeza wami nangu lo dodo okungenelile, beliqinisile. Nangu uhleli la phansi, usaba ngisho kongibheka, ungibuka kanje ubheka phansi, ungibuka kanje ubheka phansi, uyangishalazela ushawa amahloni. Ngezwe iy'nwele zishwaqa, ngezwa ngigodola, ngezwa ngathi igazi liyama, ngathi igazi liyabila, angathi ngavele ngimdubule ngenhlamba, angathi ngavele ngimdubule ngedimpama le. Kodwa amandla nginawo. Kube ngathi khona into la emva kwami eluke ingishushuzela ithi, thula mntanami, awukhalelanga imahali ebusuku. Angathi khona umuntu oluke engiduduza la athi ngishilo ukuthi mina nginawe. Ngehlisa umoya lithi iphoyisa, ungabusathetha mntanami, hayi sesimphapathile kabili kathathu. Ama-security lawa asephuthume abiza amaphoyisa ase-Pinetown. Ngeke wathanda-ke amaphoyisa ase-Pinetown. Amaphoyisa ase-Pinetown angeke ngisho okuningi kakhulu, kodwa engikwaziyo ngabo icala bayalisukumela. Abanye bazosho okunye, kodwa thina eMarani Hill uma sizoqhathanisa sazi ukuthi uma ubike icala e-Pinetown uyasizakala. Kwathiwa sisi uyamazi umfana, ngathi yebo ngiyamazi umfana, umakhelwane wami. Kwathi umazi kanjani? Ngathi umfana uvamisile ukufika la ngiqashe khona, evakashela lo next door wami. Kwathiwa hayi sisi, umfana utholakala nezinto zakho, awukusichazela ukuthi uzithathe kanjani ngoba yena usitshela okunye. Hayi ngilandise, ngathi with pleasure, sacela ningimukezele leso situlo ngihlale phansi nginilandisele detail by detail. Ngiyathembisa ngeke ngikhohlwe ngisho ikhoma, angeke ngikhohlwe ngisho ungqi, ufull stop lo ngeke ngukhohlwe. Ngizokusho konke. Uma kukhona ukungikhohlwayo ngizozama by all means ukuthi ngikukhumbule, ngimtshele amaphoyisa. Kwathiwa mnikezeni isitolo sisi achaze. Hayi nganaba ngaqala ekutheni umuntu wami wayeye ethaveni wabuye wathi. Ngathi ukushiyana kwegazi kwaqala lapha endlini, ukuthi kuzoba khona into erongi kwaqala lapha endlini. Kwakuwu-6 isikhathi, kwenzeka nje izinto esingaziqondi egcekeni. Sabona ukuthi ngiyantshela ngiza no part 5. Ngithe wena woza nendlebe, mina ngize nendaba. Hayi bo, ngike ngathwala, kodwa ekuthwaleni kwami uJehova wangithwala, waba nami. Ngithe woza nendlebe, mina ngize nendaba. Hayi vele kuthiwa hayi bhuti, sukuma-ke manje-ke ubheke emumva, ungabusakhuluma ngoba namhlanje yaboshwa. Bamfaka uzankosi, kuthiwa ngena kwikhanta. Hayi ahamba ubhuti lingibuka iphoyisa lithi sondela sisi, iyona laptop yakho le ibukisise.
hayi bayivule bayi-one, hayi ngathi ayisiphelile i-battery, ayisa-onike. Athi iyona kodwa le, ngithi mina ayiyona. Bakhipha iluphu, ngithi Jehova ikhona nayo. Kuthiwa iyona le, ngithi iyona baphoyisa, iyona. Kuthiwa hayi sisi, iyabona uma ufika endlini yakho ufike uthandaze ubonge uJehova, ngoba uJehova waze walenza iqiniso kuwena. Sekushoda ifoni. Abafana ababili akade hamba nabo bathi ama-security babalekile ngoba sebebona ukuthi imibuzo emingaka angathi bayagaxela manje, angathi iyajampa. Base bebuza imibuzo emingaka ukuthi le laptop oyidayisayo uyithathephi. Bavele babaleka, kwasala lo bamvimba lo isathi uyaphunyuka naye. Bavele bamvimba ngobani? Kuthiwa uyena ade khuluma kakhulu, bayabuza uyena oqaqambeka kakhulu oney'mpendulo zonke. Kwathi ngeke lo akabanjwe lo. Hayi amaphoyisa aceleke ukuthi-ke nolontuzana ne-security leli lingene kwikhantami. Singene ekhwantamini, siyaphuma manje laphayana ngasespa, siyibhekise police station yase-Pinetown. Etekisini mangibuza ukuthi sisi, uke wawafonela yini amaphoyisa ngakini? Ngisho ngithi hayi ngiwafonelile ade besanda kuphuma. Kwathiwa bese kwenzakalani? Ngathi mina bagcine ngokuthi bayeza kodwa bangeza. Ekuseni ngithe ngiyofonela usisi wami, ngahlangana nawo amaphoyisa, ngawabuza ukuthi awazile yini kumina ngoba mina ngike ngawafonela iy'ntatha athayeza. Athi amaphoyisa ngeke sisi awusichazele. Ubuwafonelelana amaphoyisa? Hayi ngibachazele bathi hayi ngeke. Thina besizele olunye udaba la eMpola, kodwa ngoba usukhuluma kanjalo sacela bandla uphuthume uye e-police station ufike uvala ifoni yakho, basho. Ngithi ngeke ngikwazi ukuyivala ifoni yami ngoba ifoni yami iyatraceka. Ngidinga nje umuntu oseduze one-iPhone angitraceise. Bangibuza ukuthi ama-login details akho wonke uyawazi? Ngithi yebo ngiyawazi baphoyisa. Ngiphuthumeni. Kuthiwa hayi ngoba manje sihambele enye icase, sacela bandla ukufica e-police station. Ngithi angilapho vele ngihlale phansi ngayo. Hayi-ke bese ngiyabatshela amaphoyisa ukuthi kugenze kanjalo ngangayi. Kwathiwa hayi inkinga ilana-ke, angeke sithathe udaba laseMaranhill, khona i-police station yaseMaranhill sizolifumba la ePinetown singakaba inform eMaranhill. Ake sihambe siyoqala eMaranhill. Lapho ngiyambuka lo Sathane uhleli laphansi eduze kwami. Ngimuthi Jepha manje ngiyambona ukuthi uyeza ukuthi ngiyambuka shuthi ngiyamsinda. Uluke elivusa kancane ikhanda. Engithi nje kancane ngiyambuka. Uyala ngibuka leli security lithi yazi ngithe lo mfana engidayisela le laptop. Ngasho nganxapha ngaphakathi ngathi sisi kungekudala nje nami bengingeneliwe, bathatha exactly njengoba bethathile kuwena and kuze kube manje angakawuthola umkhondo ukuthi obani labantu ababengenile. Kodwa ngithe ngenxa yokuthi mina ngisizakalanga, akuchazi ukuthi omunye umuntu angasizakali. Eyangidla amagama lubaba ngathi kusukela namhlanje kube kungibone ngithulela urabish. Ngoba ungase ungasizakali namhlanje, kodwa kuchaza ukuthi ungasizakali kwakho lokho kuchaza ukuthi kumele ungamsiza omunye umuntu. Kumele umsize ukuthi wena usenhlungwini awusizakalanga, angingachazi ukuthi omunye umuntu ungamsiza. Hayi sahamba-ke, sahamba safika eMaranridge. Mesifika e-police station yaseMaranridge, la iqala khona-ke ifilimu la uJehova eguqula khona izinto azitshengisa obala ukuthi mina nguJehova. Ngangikhona ningakabi khona amazulu nomhlaba, ngangikhona mina nguJehova futhi ngiyohlezi nguJehova. Sithe mesingene e-police station, mesingene e-police station, iphoyisa leli lasePinetown likhulume nalabo bayavula amacala, basho ababiwe ukuthi hayi sekwenzeka into kanje ePinetown kanje and uma sithola intombazane yala
eMpola. So sithe ayizoqala izovula icala ukuthi ike yanifonela adibanjwe bese ivula icala kuze icala esilivulwe la eMaranridge sikwazi ukulihambisa ePinetown ukuhlangane kuba amacala amabili, ngoba thina sizomvulela usection 36 ePinetown. Angazi nanokuthi section 36 qonda ukuthini. Hayi bathayi okay. Uthesa sho njalo ubaphoyisa lo wasePinetown kuvele kungena umphathi wamaphoyisa. Athi umphathi wamaphoyisa, ngisacela imeeting encane, ngisacela udlebe oluncane nje ningephi udlebe bomaphoyisa. La ngifonela uDRC. Ngazi noma DRC noma CRC yini. Ungifonela uDRC na ungitshela ukuthi kune case esemhlathuzane ye house robbery and le case ifonelwe intatha and ngathi ayikaka attend. Kuyimanje basendlini yini bangibize ngani complainants, basendlini ya complainants manje balinde i-team yamaphoyisa ukuthi ize khona kuzothathwa i-statement kuzohlolwa nendawo ekungenwe kuyona. Avela athi ubaphoyisa lo wasePinetown, hayi baba ngiyaxolisa ukuphulula mina ngubaphoyisa usayitsheni bani usuke ePinetown. Sibe nodaba lokuthi sithola umfana lo adidayisa izinto zentombazane ohlala eMhlathuzane eMpola. Ngiyathemba lolu daba okhuluma ngalo elalo sisi lo. Athi ngempela, athi ngoba nosisi uyasho ukuthi ufonele la estation ngabo 12 intatha. So ngiyacabanga ukuthi lento okhuluma ngayo ilesi izele yona la. Athi ayiteme kunjalo ke angabe kusatha ukusingavusapholisa amaseko akuphuma amaveni ashone khona ngoba uDRC ningicorrect mengasho kahle kodwa ngikhumbula lo shothi ngizosebenzisa uDRC ngoba uDRC na uthi uselontuzeni ukuyilontuzana crime scene. So ngisacela nje kuphuma amaveni niqoqane ubani olontuziwe ohandlisha icase uba olontuziwe isho leli gama nalamaphoyisa asebenzisa amagama engingawazi. Okay ke onikezwe icase yami, hayi babuzane bese atho yedwa lo owenzisana oshayelana itempu ocertifyelanayo athi hayi angathi ike yangena icall ngempela ekanjalo. Avula idiary yakhe athi eMhlathuzane ngasekitchen. Ngithi mina yebo. Athi ngempela ike yangena icomplaint kanjalo ukuthi kube nehouse robbery wara. Athi umphathi westation angabe kusapholisa amaseko akuhanje kuphuthunwe khona. Athi ubaphoyisa lo wasePinetown athi akuphuthunwe ngempela ngoba umsolwa umuntu ongenile vele sebanjiwe. Thina sesifuna laba abanye ababili ngoba uyasho ukuthi bebeba u5 beyongenela intombazane kodwa bengena endlini intombazane bebebathathu. Hayi ke kuphume amaphoyisa mhlawumbe ayo7 uma ngaphosisi amaveni amabili. Mephuma amaphoyisa silibangise phi eMpola eMhlathuzane bese sePinetown athatha ilaptop athatha iluphu athi evidence athi athi amaphoyisa aseMaranridge azomela shuthi la ashuthi ukuthi ezinye izinto zakeli zibe recovered kodwa kushode ilaptop iluntuzana ifoni. Ngiyabuya no part 6. Ayike sihambeke siyanyuka nje siyanyuka mesinyuka sitheme singene rank 3 ingeni ikholi mengeni ikholi ila ngavuma khona ukuthi hayi kanti ngisho ngamkhonzi kahle uNkulunkulu still usakuprotect. Hayi bo mengeni ikholi kubaphoyisa lo driver waseMaranridge kuthiwe hayi ngaze khona imistake uDRC
akekho eMpola, useNanda. Kahle kahle lawo maveni amangaka bengimele ahambe aye eNanda, ngoba naseNanda kune-house robbery, uDRC useNanda. Ukuthi iNanda eMpola kanjani, kwaShakacima kwahlanganaphi angazi, yina yeyi wena angazi. Athi uLontuzana athi uphoyisa lelayi, ayikho-ke inkinga umusho njalo-ke, asisale sesothatha i-statement sageli no-boyfriend wakhe lo ade ethi benaye ade bebanjwa. Then sobe sesibuya-ke sesi-attenda lelo case-ke lelo usulisho-ke. Athi hayi okay, acime ifoni. Ambuze lo munye, manje laba basilandela ngemumva uzobatshela yini? Ngoba sesihamba nano-detective laba bangawagqoka angazi noma ibona yini o-detective, laba bangawagqoka ama-uniform, sihamba nanabo. Athi siba-informe yini ukuthi kahle kahle sendaweni engayona. Athi hayi asibayeke, sobatshela phambili. Hayi mesifika phambili mabengena bacela-ke umuntu wami ukuthi naye azoshoyisa sakhe i-statement, babe bethatha nesami. So o-detective laba batshelwe ukuthi ayangathi kube khona i-misunderstanding encane, mix-up encane nje, ngathi bengingamele bona beze la, bengimele bayele eNanda. So asazi ukuthi kuzoyenza kanjani, asazi noma bazobalinda baqeda ukuthatha i-statement bahambe bonke noma kwenzakalani. Bese mina ngiyabuza ngithi lo ade hamba naye umfishane ngiyamazi, and futhi umsolwa uconfessile, ubabize bonke ngamagama, wababiza bonke ngamagama boba u5 abantu ade hamba nabo, and futhi mina ngiyabazi. Indaba singahambi siyomlanda siyombopha ngoba sengizwile ukuthi ngathi ukhona kubo. Hayithi asho amaphoyisa ukuthi hayi ngeke, uma simbopha sizombopha under which grounds? Ukuthi wena ucabanga ukuthi uyena ngoba uyasho ukuthi bebezifihlela izilima zabafana banangisho amabharaklafu, bebezifihlela sho okufana nokuthi bebegqoka ama-mask awubabonanga, shuthi wena uyasula. Sizombopha under which grounds? Under ama-grounds ukuthini lo banjiwe uthe ubehamba nabo. Phela ngoba ngenzeka ukuthi uqamba amanga ukuthi ubehamba nabo ngoba esesaba ukushayidwa. Yabona? Wathi ngcono kube i-court ebanikezayo i-authority ukuthi bahambe bayomlanda. Uma sehambile lo banjiwe wayobingelela imantshi. Jehova emkhulu laphikise linye iphoyisa lathi haya ngizwa mina kahle lento enichazayo kodwa ngiyayizwa sangayizwa kahle ngoba uselavela akathathwe for questioning bese yabuyiswa ukuthi uyayazi ini lento le bese yabuyiswa-ke akathathwe kuthiwa hayi manje sebeyaphikisana-ke bebodwa ke la egcekeni sebeyaphikisana nami sengiyasho ukuthi manje kwenzakalani-ke manje-ke ngithi uJehova emkhulu kwavele kwafika umndeni wonke wakamfana. Ufika umndeni wonke wakamfana wathi hawu maphoyisa senifikile siyabonga. Ukhona umfana endlini? Hambani yomthatha. Angithi senimbambile lo munye akulutho-ke salani senithatha nalo munye. Kwathiwa singeke sikwazi ukumthatha ngoba ayikho into ephathekayo eshoyo ukuthi lo mfana ubekhona. Kwathiwa ubekhona, siyibonile ifoni ikiyena manje, and futhi meke namiyeka manje uzobaleka yoyidayisa bese nihluleka ngempela-ke ukumbopha. Kwathiwa sisi ngabe lento ishoyo uqinisile na? Wathi ngiqinisile, ngithi kwena ngiyibonile ifoni ikhona. Lezi ngane ziyadelela sengingaze zibambe umakhelwane oseduze kanje ziyeyisa zidinga ukufundisa isifundo. Ngicela nihambe niyomthatha owami impela, hambani niyomthatha nihambe naye, ngikhathele nami ngikhathele.
Kwathiwa hayi mama, ngoba uwena ositshelayo, sithi thina siyombopha manje. Bamufica ezishukela into yakhe, bamufica ezilengela, ezizelela. Like, kuzobona ukuthi lento le bihamba ibisibhaliwe vele ezulwini ukuthi uzoyenzeka. Awukwazi ukubaleka ephayindane, ubanjwa udayisa izinto engazona ezakho bese ubalekela kini endaweni la untshontshe khona. Awukwazi. Babe sebemlandile, bephethe nefoni yami, ifoni yami bayiphethe ngesandla. Kathi bayibonga inkosi, kathi wena Jehova mkhulu. Inhliziyo yayisigxumagxuma ithi gidi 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 gidi. Igedizi ishaya isigubhu inhliziyo ithi kodwa waze wababazeka emehlweni nami ithi kwathiwa sise yakho le foni, ngathi eyami impela, it's mine, eyami. Kwathiwa sise uzobona umsolo. Mengithi umsolo ngathi habe, uwe nangempela, uwe nezinqotho. Wathi mina nqona, mina ngizange ngibe khona, mina ngivele nganikwa ifoni, kwathiwa ngibambe ifoni bengingazi nanokuthi eyabani. Kwathiwa lokho uyokuchaza epolice station, wena oboshiweyo. Amthatha amaphoyisa ahamba naye. Mebehamba naye wasala ubaphoyisa waseMaranbridge wakhwahla izandla. Mekhwahla izandla wathi intombazane mekuyiswasho noma umuthi lo usebenzisayo, hayi uyakusebenzela. MekuJehova lo mkhonzayo umthandazayo, ngithi qinisa, uqinisise ngoba ngithi leya ndoda inawe. Wathi yabo lento engiyibona namhlanje, engiyiwitnessa namhlanje, selokhu ngaba yiphoyisa, mhlampe kanye ngayibona. Hayi futhi angikaze ngiyibone. Ngike ngibona abantu bebuyelwa yizinto sebegqigqe bagqigqa kuthi ngesikade uthola ukuthi sebeze bacishe bakhohlwa begqigqa uyimanxe izinto mhlampe bezithola futhi zingaphelele. Wathi kodwa okwakho namhlanje ngiyakuvuma ngithi ngibona amakhala films, ngibona imovie idlala, ngiyayiqabuka, ngiyi-living witness yalento eyenzakalayo empilweni yakho namhlanje. Ngiyiqabuka ngqa ukuthi ngingakapheli ngisho sikhathi sithini, akakapheli ngisho u-12 hours sekunama-confession, abasola sebebanjiwe, uzithole zonke iy'nto zakho zikwi-good state, uzithole zonke futhi ziphelele. Hayi ntombazane, ngithi uJehova uhamba nawe wedwa, ngeke ungafa. Hey uJehova ukuthandile emehlweni akhe. Hayi uJehova ukuthandile emehlweni yakhe futhi ungamiyeki ukumkhonza ntombazane, noma kuthiwa kunzima kanjani ungalinge umiyeke ukumkhonza, ngoba waze wakwenzela iqiniso omncane, waze walenza iqiniso lo ngaphezulu. Wathi hayi ke ntombazane, ngisacela bandla unginikeze ifoni, inamba ufoneleka kuyona, ngoba ifoni yakho sihamba nayo as evidence, sihamba nayo siyibangise emaphoyiseni. Sizobe sesikufonela sikuchazela ukuthi kwenzakalani, uthole ne-case number yakho. Hayi okay-ke siyabuzana ukuthi hayibo kwenzakalani kahle kahle ngempela manje. Hayibo film yini lesiyibukayo? Andifilimu hayi kwangibangele wonke umuntu sekuphume nomakhelwane kuthiwa hayi gebengu, sasho sathi liyeze lapho. Hayi shaya iy'khathi zantambama, mekushaya iy'khathi zantambama lukhala ucingo. Melikhala ucingo silibambe
Hayi ukhuluma nobaphoyisa waseMaranridge kanje. Bengisacela ukukutshela ukuthi umfana usevumile ukuthi ubekhona kade ungenelwa. Umfana usevumile wabe sesikhiphela nelisti yaba abantu aganga nabo uma bengenele imizi yabantu lapha eMhlathuzane. Ngathi unamanga, ngathi wena unamanga, wathi ngiyakutshela, wathi bengicela ukuthi uphuthume kusasa epolice station uzongibona ngoba kuningi esesitshelwe kona yilo mfana, and ngifuna uzongiconfirmela lamagama ukuthi uyawazi yini ngoba kuthiwa nabo bebekhona ungenelwe endlini njengoba kuthiwa bebeba u5. Hayi imloyo ke ngivuka ekseni, mengivuka ekseni ngiyobhalisa umntanami ugrade R eMaranridge. Ngifike ngimbhalise ngithe mengiqeda ngithola ulift futhi nakhona ngibangise phi epolice station. Ngifuna ukuyothini ba-release into zami because ngiyazidinga. Okay, mengifika ngifikele kulo bhuti lo yade bhala statement sami. Angibuza ukuthi sisuze ngani la, ngimtshela ukuthi bengizo request ukuthi ningirelezele into zami because ngiyafunda, so nginama assignment adue ngoLesithathu ekumele ngikwenze. Besibathayi okay, bengisacela ukuthi uhambe uye ko detective lapha emumva bazofike bakusise. Hayi nangempela ngihambe ngiye khona. Mengifika khona bavele bahleke bathi hey wena ngane usibukiselani ifilimu, hey wena ngane usibukiselani ifilimu, ngoba phela wena usibukisa ifilimu, wena uzosiqophela umlando wena la eMaranridge, uzosiqophela umlando. Kwathi bahlala phansi sisi, unaso sonke isikhathi. Ngithi mina nginesikhathi sonke sikhona emhlabeni ukuthi mina ngize nendlebe wena uze nendaba. Wabekhipha idayari wathi uyamazi uSibanibani. Oh, ngakayikhipha idayari wathi awungitshele kahle ubani uSibanibani, uSibanibani ubhuti wakho? Ngithi hayi akuyena ubhuti wami kodwa ngiyamazi. Avela hleka athi he madoda. That's okay, akhipha idayari. Mekhipha idayari athi uyamazi uSibanibani? Ngithi he ngiyamazi. Athi uyamazi uSibanibani? Ngithi mina he ngiyamazi. Ababize bonke ngokulandelana kwabo, bonke mengithi bonke ababize bonke ngamagama. Athi ingxenye yabo la babe khona ubanjwe inkunzi, kodwa bonke babe plana bonke ukuthi wena ungenelwe. Ngathi uthini kumina? Wathi ngiyakutshela. Wathi usahlala la uhlala khona? Ngathi mina kodwa sesizothuza. Wathi kubi namhlanje bengicela ukuthi ungabusalala khona, phuthuma ngempela uhambe ubaleke ungabheki emuva. Yabona ke namhlanje ngithi mina ngisacela ukuthi ube athletic, ubaleka ngathi udlala yini le imarathon, uvele nje ube ulo esho untombazane lo, ubuCaster Semenya, ungabheke emuva. Wathi ungalinge ubheke emuva. Wathi ngithe baleka, wathi ngoba khona ukusina kukujeqisa. Wathi uyazi ukuthi abaqala ukungena endlini yakho bebengena wena mawuhambile uye emsebenzini, beqa bengene ngeroof. Ngathi unamanga. Wathi ngiyakutshela uconfessile umfana. Wathi bebengena endlini yakho, inkinga bebengazitholi lezi zinto abazithathile ngoba wena ubuhamba nazo emsebenzini. Ngathi ngiyasho kade nginokufica ama footprints phezu kwasofa. Ngisho ngithi no,
la kungeniwe kodwa nginganaki ngibuye ngithi mhlampe umuntu wami unyathela usofa ngicasula kodwa ngithi kodwa ngabe ungidelela kuphi enyathela usofa ngicasula usofa wami uyi-velvet ngabe ungidelela kuphi ngempela enyathela usofa ngicasula azange ayisule kanti kuhlale ngenwe endlini yami mina bengiyinyama bengiyi-online target kusho ukuthi nje bengihlezi ngiyi-online uthi mina ngiyangenelwa nje bengingenwa kuphindelelo wabe sethi sisi wami ukwehlakalele kubi kodwa ngiyabonga ukuthi kukwehlakalele ngathi baphoyisa uqonda uthini ngalokho usho ukuthi lento eyenzekele kumina yinhle wathi yinhle yimbi wathi kumbi ukuthi ungenelwe wasatshiswa ngezikhali wakhonjwa wahlukunyezwa wanikezwa itrauma kanjalo wathi kuhle ngoba umfana uthe mesitshela ukuthi bangenele yiphi imizi emhlathuzane bayibala ngamagama wabebala ukuthi sangena kasibani mesithi siyabheka emafayilini ala epolice station yonke leyo mizi ibinama pending cases ama-cases abo abesapending singabatholi ukuthi obani kodwa namhlanje sithole ama-cases more than 10 angasolviwe abeselinka necase yakho ukuthi yonke lemizi adingenelwa bekungena labafana kathuna manga wathi ngiyakutshela wathi namhlanje sikwazile ukusolva ama-case ade singakwazi ukuzitshela ukuthi sizowasolva ngenxa ye-case yakho wathi mntanami cela uthandaze ukuthi kungabi khona nayiyodwa into ekuvimba endleleni ukuthi u-attende ama-cases ngoba ukulova kwakho kwi-case kuzolida ukuthi ama-case amanye azobe engasakwazi ukusolveka wathi ngisacela ukuthi a-attende lama-case kuze bonke labantu abangenelwe emhlathuzane bathole nabe-justice njengoba nawe uzothole yakhe i-justice kathi kathi God where have you been kathi omakhelwane bami bekhala isimaye bekhonjwa ngezibhamu singalala ebusuku omakhelwane bengenelwa Jehova kanti wawuthula uthi liyeze lapho usuku singabaza sithi hayi mhlambe usukulele mkanye nathi uma silele singenele igebengu bese inkinga wena ungaphaphami lapho thina siphaphama sizwa amalontozana ama-gunshot sithi hayi mhlambe ulisumekile waphaphama ekuseni sesibuzana ukuthi ake khona oyedwa yini obonile mhlambe nawe ububuzana njengathi hayi guys angazi ukuthi icala linini ngithe ngizotshela ukuthi icala linini kodwa uma icala liselikhona ngiyontshela ukuthi ngiyicaleni ngifuna ningiphelezele nani nisho uma useke wangenelwa nawe usho ubika ukuthi nami ngoba sikhathele asikwazi ukuyothukwa abantu emsebenzini sithukwe sisebenze kanzima. Hello good people, welcome back to this channel. If you are new here, please make sure you do the right thing. You press that subscribe button and hit the notification bell. Good people, please comment your thoughts below. Tell us what do you think. Don't forget to like, share and subscribe. Kulungile, bye. See you on the next one.